ubone ekutheni yingani ngidla kule ndawo. Kunezinto uNkulunkulu ayibizele ekutheni manje kumele uzoyireceive SOG. But ngoba udebendlela uhamba wejwayela waze wagcina wacabanga ekutheni ngeke usayireceive. Kodwa namhlanje ngizothi mina buyele emuva. Go back to that first love. There are those things uNkulunkulu azilungiselele wena. There are those things uNkulunkulu akayilungisele omunye umuntu. Kodwa uzilungisele umuntu ofana nawe. And namhlanje ukuba ubungayithoba, ukuba ubungayifuna ekutheni uyini umbono ngempilo yami. Because remember every person okhona la, there is a vision ekhona uNkulunkulu ayinikezile empilweni yakho. And that vision ngeke ufunga kayifulfill egameni lika Jesu. Abathakathi banamanga uSathane namanga. Abanye babezele SOG kuzo receive imisebenzi. But up until today sona usebenzi, the devil is a liar egameni lika Jesu. Namhlanje ngizo release ibuso eziyisimanga pheko empilo yakho. Namhlanje ngizo release izinto egameni lika Jesu. Konke okungenzeka namhlanje kuyenzeka empilweni yakho egameni lika Jesu. Konke abathi ngeke ube nakho uzawuba nakho kusukela namhlanje egameni lika Jesu. Zonke iqalekiso namhlanje ngiyazirapha ngiyakubusisa egameni lika Jesu. Thank you, Lord Jesus. Namhlanje wenza isenzo sobuqhawe sokuthi ube khona namhlanje la. I know abanye seyisikhathi esithu se-SOG. You are busy complaining ekutheni angireceive. But be patient with me. Ngizawuphuma nawe lala uvalele khona. Namhlanje siyaphuma siyekhaya. Namhlanje siyaphuma sezweni lempumelelo. Namhlanje ngifana noMoses owabakhipha eGibhithe. Wathi senihlupheke seku enough. Namhlanje siyaphuma sewelela ngaphesheya. Siyezweni elicebile elinakho konke. Siyezweni elingapheko kweswela. Namhlanje wenza isenzo sobuqhawe. You will get a reward yalokho kwenziwa. In the mighty name of Jesus. Ezuphakamisa izandla sakho evalala ukhona. Ngifuna ukuthandaza nabo bonke abantu abakhona namhlanje la abathi sengihlupheke sengishikashikeke seku enough. Ngiya understand ekutheni kune vision uNkulunkulu angibizele yona. Ngiya understand ekutheni kulombono uNkulunkulu angibizele wona. Ngiya understand ekutheni kukhona imandate uNkulunkulu anginikeze yona. Kukhona into uNkulunkulu athi ngeke ngife ngakayifesi. Kukhona icebo uthi uJobe ku 42 verse number 1. Uthi sengiyazi ukuthi icebo lakho lingefinjwe umuntu. Funa ukuthi nawe namhlanje uunderstand. Ethenda abathakathi abandiza ngakini, abandiza ngasekhala kini. Abakwazi ukulivimba icebo lika Jehova. Noma bengathumela ichitho zabo bethumela imfene. Ngasho ngathi abathakathi bakho badinga ukuthi bashiye izimfene zabo bayithumela kuwe. Yizona ezobatshela ekutheni lo muntu enimelana naye umuntu wrong because lona muntu ubiyelwe, uvikelwe. Namhlanje wenza isenzo sobuqhawe. Ezuphakamisa izandla sakho evalala ukhona. Lona mthandazo, it is for the first time ngunikeza. It is for the first time this. Kana masora ditasa. There will be the power, there will be a move in this place. That will begin to move, that will begin to wipe away. Zonke inyembezi eminyaka namhlanje ziyesulwe egameni lika Jesu. Zonke inyembezi oyikhalile namhlanje ziyesulwe egameni lika Jesu. Namhlanje kunamandla kaNkulunkulu kule ndawo. Kukhona uqobo lukaMoya oNgcwele kule ndawo olwephula yonke imivalo. It doesn't matter lapho unokha khona busunokho esikhathi eside kangakanani. Namhlanje nginoqobo lukaMoya oNgcwele olukhona kule ndawo olephula yonke imivalo. Olephula onke amaketango esitha. Konke la kade uvalele khona for isikhathi eside. Namhlanje ngizokuthatha siyaphuma siyahamba siyezweni. Ezweni elicebile. Ezweni elingakwazi ukweswela egameni lika Jesu.